Welcome to another exciting episode of Musa N Show. Here is what we have today. Sanibonani. Izolo ngibonele lo mbhalo lo nje obubona la ku screen. Ubhala ukuthi indaba exclusive eziza ne Sunday World. Ukuthi sex scandals rocks MK party. Ngazitshela ukuthi sebeqalile abamaphepha. Bazindaba ngiyabazi ke. Futhi kakhulukazi emveni kwabazivumela bona ukuthi ngesikhathi kubusa wayengumongameli uJacob Zuma babe push propaganda against yena uJacob Zuma. Mase ngitshela ukuthi sebeqalile abamaphepha. Kodwa uma liqhubeka usuku lwayizolo ngilibona leyo shona ilanga sengibona istatement esibhalwe esiphuma kumama owayewu convener waseMpumalanga uMary Padi. Mase ngithi I should le ndaba serious. Angeke ngizoyibheka. Uma ngiyabheka ngithola i-interview abe nayo kanjeni le media house. Okay ngizoyikhumbula. Ngithola i-interview abe nayo. Hayibo. Kune-interview mayelana lo daba. Sengithi ke cha angilikhaveke lolu daba nami ngikhulume ngalo ngoba angifuni ukukhuluma nje ngamahemhemu nje. Qhamuka nje emoyeni ongazi ukuthi aqala apha yapi. Nansi ke letter ebhalwe umama uMary Padi ubeyibhalela upresident womkhonto wesizwe kubaba uJacob Zuma. Uyibhale ngomhla ka-16 January 2025. Ibhale kanjena. I trust this letter finds you well. I write this letter to you to express my concern about the event that have been unfolding in our beloved party, umkhonto wesizwe. Especially the events that relate to myself being victimized through the various propaganda and false accusation placed upon my name. I would like to put it on record that these accusations have been escalating since the Deputy President, Comrade John Hlophe, made sexual advances towards me that I did not appreciate. As a leader in Umkhonto wesizwe, I take the matter of ethics and morality very seriously, and with the mandate to serve and deliver to our people. As a woman, I'm being vilified and victimized since I refused to give in to his attempt of spending the night with him as favors on the 4th of August in 2024. He sent a text with effect of 22 hours 54 minutes. On that day, after we had leadership meeting in Nelspruit, my refusal and unresponsiveness was the diplomatic drive to manage the situation. I feel that the president verification and continued propaganda against me is a consequence of my refusal to give in his advances. This manufactured behind the scenes by him. Kindly regards wayeseyasayina ukuthi uMary Padi. Kule ncwadi ubhala ke uthi ubhala le ncwadi udlulisa iconcern yakhe ngenxa yesimo nanokuthi udaba lakhe ucanga ukuthi aliphathanga kahle njengoba waba yivictim yokuthi waba neinsolo ngaye. Insolo ezazikhona izithi kunemali ya misplaceka kuye. Ezesibili ngathi kukhona la kukhonywa khona ukuthi kunenkabe kodwa zaseyiqashwe nguye into ezinjalo. Kodwa kudaba la khona la khulunywa kwi-MK base eyadismisswa. Uthe mayise sekadismissiwe wayesethatha udaba yena wayeselisa enkantolo. Ekhombisa ukungagculiseki kahle kwakhe ngesizathu sokuthi udaba ucanga alihandlishwanga kahle. Inkantolo yalibuyekeza udaba yayisithi inkantolo cha MK ayihandlanga kahle udaba ngoba abukho ubufakazi. Ingakho esenza igama lokuthi ipropaganda yasetshenziswa against yena. Base inquma lokho inkantolo ukuthi abukho ubufakazi. Nakule ncwadi ke uyachaza ukuthi ubaba uJohn Hlophe wake wazama, angazi noma wayemshela noma wayefuna ukuthi balale bonke, kodwa ke akavumanga yena. Lento yenzeka ngomhla ka4 August 2024 la amthumelela khona imessage ngo5 to 11 ebusuku. Kodwa ke yena wayeziba imessage ngoba njengomuntu oseqenjini futhi ku leadership uyawazisa ama ethics nama morals nje ukuthi no funeka aziphathe kanjani umuntu osesikhundleni esiphezulu. Lokho kokushiwo umama uMary Padi kule ncwadi ayibhalele upresident uJacob Zuma.
kusho ukuthi ngoba le ncwadi yabhalwa nge-16 January ilikhile ngoba mhlawumbe ifana ngabe ifikile kupresident manje mhlawumbe ngoba ukuthi bengekho angazi kodwa incwadi ke isize yafika kwabezindaba iyo le okwamanje sizongena ku-interview yakhe siza uhlangothi lakhe le story ukuthi yena uthini ngalezi zinto lezi uyayazi lento ekhulunywa la incwadi yabhalwa nguye iyiqiniso kangakanani lento kodwa la kusese uhlangothi lwakhe le story, it's her side of the story. Akekho ke sithi wrong nokuthi right kodwa nje wonke umuntu ufuneke aveze uhlangothi lakhe le story akhulume. I think it was caused by the sequence of events because it all started in August and because of that reason one is trying to understand as to what could be the escalating propaganda and attacks that one gets within a political party. I had to go to court to clear my name. Hence, I'm the convener and reinstated in my position as a convener, as well as the party leader in the legislature. But if you look at what has been happening, one can wonder as to, is that the reason why I have denied the deputy president an opportunity to advance his interest in me? And the first letter that I received, it was from him. The beginning of August, we met. Before the end of August, already I was receiving a letter that says that I should give reasons why I should not be withdrawn as a party leader. Umama uyabeka la ukuthi udaba lakhe liqale ngo-August. Kodwa ke useyabuka manje nje ukuthi ubuka the sequence of events ukwenzeka kwezinto zenzeke kanjani. Uyabona ukuthi ngo-August njengoba babehlangene bahlangana emveni kokuba engavumanga yena ukuthi baspend ubusuku bonke baba uJohn Hlophe njengokusho kwakho mama ukuthi wambhalela imessage ukuthi ucela baspend the night together akungasenzekanga lokho wabe sethola iletha ke evela kuye ila iqale khona ngeinzolo zakhe zokusolwa kwakhe ke eqenjini wasethola iletha evela kuye ubaba uJohn Hlophe ethi akashiya izathu ezingenza ukuthi anga dismisswa eqenjini emveni kwalapho kwasekwenzeka ke wagcina dismisswe njengoba ethi uyofuneka ukuthi aye enkantolo ukuze akwazi ukclear igama lakhe njengoba inkantolo yathi cha lo muntu akanacala MK party ayimbuyisele esikhundleni sakhe abeka kuso ngoba akanacala kunabufakazi obuphatheka asiqhubeke nayo mama siza ukuthi wasekwenzekani. You know, I don't have to prove anything because it is personal, and the messages that he has sent to me are the ones that can be able to prove that. I don't have to sit on the table and say, I'm trying to convince you, Claudie, to say this had happened. Yeah. But if you read the messages, you will be able to tell what I had denied him to meet with me, and therefore later within that month, and then you see such responses, then you now think as to why I could not write to the president earlier. It is because everything happened so fast, in such a manner that when he sent that letter of me being requested to withdraw myself on the 26th of August, he then disappeared into the picture. And then later on, I received another letter, which is the letter that is sitting in court, and it does not make sense in terms of the dates. But where we are seated here is that I don't have to say it myself, but I can tell you now that messages can be able to prove that. But beyond messages... So these are messaging, these are text messages via the phone that you say you have in your possession? The information that is there, it will assist everyone to be able to be comfortable. But because it's a personal matter, I'm happy with the fact that I'm trying to find the understanding as to exactly what is happening, and therefore
I don't have to prove myself to any messages. Yeah. He can even go and do a lie detector test, then we are sorted. Uma ke qhubeka embuza uxola ukuthi yina nayo ephathekayo ozothi makukhulunywa kuvela ukuthi hayibo ngempela wena uzamile ubaba uJohn Job ukuthi alale nawe. Usethi ke cha yena ayikho into engathiwa kufuneka iprove ngoba unama message noma une message ezozikhulumela wona lawo ma message ngokwawo. So ene uthi abanye abantu bangazibuza ukuthi kungani pholo ludaba engalisukumelanga eli. Uthi cha isizathu esenza ukuthi udaba angalisukumeli eli ukuthi yonke into yenzeke ngokusheshsha. Manje into mayenza ngokusheshsha usuku sanake lezo zimo lezo esuke zehla ngaleso sikhathi njengoba izinto zenzeka ngokusheshsha. Incazelo yakhe umama lo usezuyachaza ukuthi kodwa zikhona lezi futhi uthi lo daba lo personal ubhalela upresident ngoba efuna lilungiseke ngaphakathi ngiyazo lutaka akazi akusumuntu ozimisele nokuthi aze akiwe enkantolo aze imbophisi kwabuhlophe cha ufuna udaba ukuthi lilungiseke ngaphakathi kuyiphathi insolo zampela ngokuthi mangimuzwa ekhuluma ukuthi usho ukuthi ufuna ukuthi udaba likhulunywe lixoxwe ngaphakathi kuyiphathi naye akwazi ukubuyisela esikhundleni sakhe njengoba inkantolo yambuyisela. Ayisizokhumbula ukuthi esikhundleni sakhe kwabe sekufakwa umama uBusisiwe Mkhwebane. Ngakho ke ngiyacabanga ukuthi ufuna ukuthi udaba lakhe lilungiseke kahle abuyisele naye esikhundleni sakhe abuyele abuconvener ngokuphelele eMpumalanga. Ilokho akushoyo and ungabanye babantu abaqala neMK Party phansi. Ngicabanga ukuthi angiyibambela le interview kaMama Mary Phate abekanayo neNewsroom Africa. Ngiyibambe nje la ngoba selivelile uhlangothi ebengilifuna lakhe noma iyinde nje ithenda ukuba inde kancane interview yakho. Kodwa ngithi angiyibambe la ngoba iyavela ukuthi cha ngempela ke indaba ngokusho kwakhe akusiyona propaganda nje ephushwa abe Sunday World. Cha akusiyona propaganda ephushwa abe Sunday World. Ngiyathemba ukuthi no president uzoyihandlisha lolu daba kahle likhulunywe kahle kuboniswane kubuyiswane kubonakala ukuthi kungalungiseka kanjani ingaze liyinkantolo ngoba ukuye enkantolo kuzodicelela igama leqembu labo phansi. Angikholwa ukuthi indaba ayifunayo ingakho mhlawumbe umama ebhalele upresident ngoba kukhona lasho khona ukuthi yena uncwadi wayebhalela upresident kodwa ke ukuthi yayisitholakala kwabezindaba ingakho sekugcina kukhulunywa lolu daba kodwa nje udaba lufuna likhulunywe ngaphakathi. Ilolu daba bengithi angelikhave mayelana nendaba kaMary Phate ukuthi cha nazi into efakwa kwabezindaba empela izinsolo zikhona. Ngempela izinsolo zikhona. Ya sizozwa khona uqhubeka kwesikhathi kuzokwenzakalani mhlawumbe MK Party izothi ngalungisa udaba bese baya communicate nathi. Okwamanje ilokho nje sikutholile. Mina nawe asidibane kwivideo elandelayo. Cela ukuzukuphawula kwakho comment section below. Usho ukuthi wena ubona kanjani kulolu daba lonke njengoba selikhulunyiwe kanje.